Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Sebexwayisa ngezintatheli zelanga abalingisi ohlelweni uMnakwethu olukhonjiswa ku-One Magic Channel 103 ngo-8 ngoMgqibelo, luphinde luvele ngesikhathi esifanayo kuMzansi Magic Channel 161 ngoLwesibili, ngenxa yokuthi leli phephandaba selibike kaningana ukuthi abantu abavela kulolu hlelo basuke bezidlalela isikeshi. Lokhu kuvele ngesikhathi umthombo welanga ulupotshozela ngembudane eyenzeka kulolu hlelo, njengoba kubonakala umculo kamaskandi uMduduzi Mhlongo wakashikishela eMtubatuba nabesifazane ababili okuvele ukuthi omunye wabo naye ubecelwe ukuba ayolingisa ethenjiswe 5,000 rand. uMduduzi uthandana nonkosazana Thembelihle Mahlaba waseBathenjini eMsinga kuthiwa uhlala naye eGoli. Ilanga lithola ukuthi unkosazane Sande Zulu okuthiwa wase-Eastern Cape kulolu hlelo bechazwe njengenkosikazi endala yalomculi akathandani nhlobo noMduduzi, kodwa bangabangani abasondelene. Umthombo welanga uthi uMduduzi uqale wacela lona wesifazane ukuba akhulume nesoka lakhe alazise ukuthi uzovela kumabonakude kunemali abathenjiswe yona, kwaze kwatshelekwa nendandatho kukhohliswa umphakathi ngokuthi unkosazane Zulu inkosikazi endala yalomculi. Ebuzwa uMduduzi unkosazane Zulu uthe sebethandane kusukela ngo-2013 njengoba sebenezingane ezintathu. Uthe ngisho kubo uyaziwa unkosazane Zulu, sebehlanganise ngisho izibongo, yize angazange acace ngokosiko lwesintu. Unkosikazi wami omdala impela, kodwa-ke phela abantu bayohlale bezikhulumela ngoba ngabawazi umsuka wami, baqale ukungazi ngoba sengidumile, kusho uMduduzi. Ilanga licele ukuba alixhumanise nenkosazane Zulu, kodwa wathi lokho kuzoba yinkinga ngoba akathanda abantu bakhe besifazane bavele kwabezindaba. Uthe nakhona ukuba unkosazane Zulu avume ukuvela kumabonakude kube umzukuzuku. Angisafisi ukushaywa induku eyodwa ehlanganisa nomuntu wesifazane empilweni yami ngoba kuke kwangehlela eminyakeni edlule, kodwa yena esho unkosazane Zulu impela uyafika nasekhaya nakuba ezinze Richards Bay ngokomsebenzi, kusho uMduduzi. Uthe ukuxhumanisa umakoti nezintatheli kuyinkinga ngoba sekumele kuthinteke izinhlangothi eziningi. Wabe esethi uzocela ukuthintwa ngezikhathi zantambama esexoxile naye. Leli phephandaba lizame ngakho konke okusemandleni ukuthi lizitholele unkosazane Zulu ophumele obala wathi lokho bekwenzeka ohlelweni akusilona iqiniso, nakuba eqale wazama ukucasha ngesithupha. Mina ngafonelwa uMduduzi wathi ucela ngiyomsiza siyolingisa ohlelweni, wangithembisa imali kodwa akashongo isamba nakuba ngingakayitholi namanje esho. Ubezwakala ukuthi uyesaba ukukhuluma njengoba eqale waziphika kuleli phephandaba wathi uyinkosikazi endala kaMduduzi. Kuthe uma ilanga limxina ngemibuzo wagcina egonyuluka. Kweminye imibuzo uthe ucela leli phephandaba libuye limthinte ngoba usafuna ukwelulekwa ngabathile. Kuvela lokhu njengalolu hlelo lushayelwa nguMusa Mseleku wodumo loMnakwethu ithumba ngabantu ababethi bebedlala isikeshi ohlelweni libhoboke ngesikhathi kade kuvela umculo kamaskandi uMduduzi Dulasi Magubane. Emuva kwalokho kwavela inyanga yasefolweni uMnumzane Sicebe Gwala. Bobabili batshele ilanga ukuthi bona bebelingisa. Ngokusho komdidiyeli walolu hlelo uMnumzane Lucky Khoo, abakhona beke bababamba ukuthi bayalingisa kabathandani ngempela. Uthi bayabathatha babadlulisele kuMzansi Magic kube yibona bathatha izinqumo ngokuzokwenzeka kubona. Ngokusho kwaMnumzane Khoo, labo okutholakala ukuthi bayalingisa bazophinde bavele bahlanjalazwe ekupheleni kohlelo. Ugcizelela ukuthi ngokwabo bayalwenza uphenyo ukuthi abavela ohlelweni bashade ngempela yini. Uthe labo abalokhu bephuma kuleli phephandaba bethi bebethengiwe ukulingisa basaphenywa yilesi siteshi okuyisona esisakaza lolu hlelo.